Urhulumente waKwaZulu Natal usamkele isiphakamiso sesibhedlele saseThekwini iAscot Park sokunikezela ngeebhedi ezilikhulu ezizakusetyenziswa zizigulana ezinentsholongwane yecorona. Eli nyathelo lizemva kokuba isibhedlele sabucala iSt Augustine siqubisana neCOVID-19. Uzokuthi ngoku kusweleke abantu abane ngelixa kusweleke abayi-66 kuquka abasebenzi besisibhedlele abayi-47. Kusenjalo somashishini banikezele ngokutya nangeesanitiser kwabo abahlelelekileyo. Unobuhle Mbatha oneminyaka engu-28 usebenza njengomsebenzi wasezindlini. Ungomunye wabantu abaningi abangase balahlekelwe imisebenzi yabo ngemuva kwe-lockdown. Umbatha uthi ngomholo wakhe usiza iwele lakhe kanye nezingane zabo ezintathu. Manje uthi kunzima ukuphila. Uthi sebephelelwe ukudla endlini kanti abasenayo nemali yokuthenga. Khetha ukuthi ngiyogrosa for one day, emva kwalokho ngangasakwazi ukuthi ngiphumele ngaphandle. Angikwaphela konke ukudla endlini fast ngoba sihlele endlini siyavuka siyadla. Umndeni wami uzokwazi ukuthi ucosha sithola ukuthi sikucosha ukudla ngalezi insuku kusamisiwe ukuthi kuyohanjwe kosetshenzwa ukukhululeka. Osomabhizinisi banxusa ukuthi belule isandla kulabo abadingayo. Sithe asibanikeze ama-sanitizers, sibanikeza nama-food parcels, ukudla, sibanikeza nezipho ezibizwa ngokuthi ama-gift vouchers labengakhona ey'tolo ezahlukeneyo ukuthi bathole ukudla. Isifundazwe sinabantu abangu-354 abatheleleke yisifo i-COVID-19. Abantu abayishagalolunye sebeshonile. Siyafisa ukubonga abesibhedlela iAscot Park Hospital abanikele ngekuthi isibhedlela sabo sisetshenziswe kulesi sikhathi esinembhede engu-100. Uhulumeni uthi ama-district kulesifundazwe azoba nezindawo zokunakekela iziguli ezine-COVID-19. Londo Khadebe, SABC News eMlazi.